Okay, ngifuna ukuphendula imibuzo esiyitholayo from I think you must advertise khona ezinye izinto ezingacaci kahle like ebantwini. So ngifuna ukuzama ukuchaza. Ngizongixolela lapho engihlanganisa khona isiNdebele Zulu yini English, but I hope nizo understand lento engizama ukuyichaza So siqale nje ngokuthi sithola ama CVs from like ebantwini abaningi. Guys, asiqashi, we are not a recruiting agency. Asiqashi bantu, asikwazi ukukugibeza mhlawumbe from eZimbabwe noma South Africa noma eSwaziland ukuthi uze eEurope or Ireland. Asiqashi, asikwazi ukugibeza. Into esiyenzayo, we are uzwa ngithe ngizokhuluma kodwa sengifake English. Siyakusiza ukuthi ukwazi ukubona ama skills adingakalayo kwamanye amazwe. So we are actually mentoring you ukuthi ukwazi ukubona ama skills adingekayo, because sometimes ngeke ngahlala eSouth Africa ngiyazi ukuthi kuba njani ukuthi ufuna umsebenzi une qualification kodwa awukwazi ukuthi iCV yakho uyidrafte kanjani. Ama companies ukhuluma nawo kanjani, how do you sell yourself ukuthi ubabonise ukuthi I have these skills, I have this qualification, and I'm actually willing to work hard and to change my life for the better. Okay, so we are coaching you in that with our experience from living in South Africa and relocating to live in Ireland. Siyabona igap engaphakathi kokuthi mawuhlala eSouth Africa ucabanga kanjani, ubona kanjani, izinto emehlweni wakho zifika ngayiphi indlela. Kodwa ma sewuhlale eIreland noma sewuhlale eEurope, izinto ziba futhi ngenye indlela, which is umuntu oseSouth Africa uzobe engayi-understand indlela yakho. So thina silana ukuzo-understandisa ukuthi okay, la eEurope kunama skill shortages, bayafuna abantu abafundileyo, abanama qualifications, abanama skills, abakwazi ukuyenza umsebenzi. Kodwa baba nalo njani ithemba ukuthi ufundile, umsebenzi uyawazi. Mabe kuqasha bezokugibeza, because there are a lot of companies, believe me, that they are employing people from international around the world. Kodwa wena bakhetha kanjani ukuthi ube yiloyo khethekileyo ukuthi my skills stand out, my CV stand out. So thina silana ukuzokusiza ngalokho. So ngifuna kusasa mawuzothumela iCV noma uzo contacta ithuba days opportunity, wazi ukuthi ni contact ukuthi I want guidance, I want support on how to type my CV, on what skills to upgrade on what to learn, and how to apply for jobs. Even in South Africa, maningi ama companies aqashayo South Africa. From my own research and from talking to the companies in South Africa, maningi ama companies aqashayo, kodwa mawukhuluma nabo they still say umsebenzi khona kodwa ama skills abantu abanawo awa match imisebenzi esinayo. So umhlaba ngoba uyakhula, uyaphambili, uyashintsha. These days iAI yenza yonke into, like technology is just taking over. Kodwa iningi labantu abakwazi ukuthi usebenza kanjani computer, ubhala kanjani, uyenza kanjani izinto. So you need to upgrade your skills according to today's world, according to indlela isystem esebenza ngakhona. So thina sikukhosha, sikuncedise, sikubonise leyo ndlela leyo. Angazi noma kuyacacisa lokho. Bese when it comes to qualifications, guys, I know it's easy for you to send your CV saying ngino matric, ngine experience of over 5 years, ngisebenza kwi-carpentry. Yes, i-experience yakho iningi siyabonga, kodwa kuyadingeka ukuthi ube nani ne-qualification elida to lokho. Nawe uzicabangela ukuthi uwe use-Ireland, you are a company. Ungamthatha umuntu ose South Africa, which is a distance away. You have to provide flight ticket, you have to provide a place to stay for them for a while. Lapho awukhona sure ukuthi uzofika wazi umsebenzi, ayenza umsebenzi alright. So think about it. Ubalance is now ukuthi kuyadingeka ukuthi ube ne-qualification noma level 7, level 8, level 9 kuyadingeka. So work on yourself and upgrade your education, then keep on looking for more information. Opportunities are there, but you have to also be willing to work hard. Okay, thank you.